Nginibingelele babukele emakhaya, nibingelela naphansi kohlelo lwethu umgwazana. Babukele emakhaya, nibingelela yona-ke ingwenya edla ezinye iy'ngwenya. Babukeli, namhlanje-ke sibhaleleke umndeni lo kale ngane le sasiyise kubo ku-episode wethu u-18. Babukeli, nani niyazi-ke ukuthi angiyile ngamaningi and futhi anginawo amaningi. Ake sinikeleni khona, ke siyobeza ukuthi bakhala ngani. Sikhulekile ekhaya. Qo. Yebo ngingangena. Yeah. Sibingelele ma. Yebo sanibona. Hey, nisixolele man. Sisephinde sifikile futhi size ngalo lolo daba esasifike ngalo ngalela langa ngoba wena ma wawuthe ucela ukuthi kube khona nomuntu owubaba umfweni bafa njani? Sikhona. Yebo. Mhlawumbe ukuthi uma beyokulandisa ngodaba. Yeah, wona ukuyongilandisa. Noma umfowethu usisi wami. Angiyithandanga lento ibuhlungu. yebo. Ibuhlungu. Cela ukuthi unyusise. Umfowethu uke wafika la. Bengekho. Yebo. Bengekho. Ufikile umfowethu ngangaba nenkinga naye ngizwa ngudadewethu. Yeah. Umfowethu ufikile ingane kuthiwa ngazi kanjani. Angiyithandi into ayenzayo. Isekhaya la. Yeah. Yeah, isekhaya la. Umuzi kababa lo. Angiyifuni into ayenzayo. Ngesizezwane. Futhi njalo ufika uhamba nengane yakhe indodakazi yakhe. Unkosikazi wakho omuphi? Njengoba phela wafika wena uhamba nengane. Ingane uhamba uyihlome endabeni ingane yakho. Ngabe ngikhiphe Kuphi unkosikazi wakho? Kufanele ngabe uhamba nonkosikazi wakho manje. Mama ekhaya. Mnumzane. Ngihlonipha. Ngenkulu inhlonipho. Ngihlonipha ngenkulu inhlonipho. Akona ukungihlonipha. Ukuhlonipha manje ngoba ngihamba nabahlonishwa. Akona ukungihlonipha. Ngisacela ukuthi ungizwe ukuthi ngangize ngani. Besicela baba umuphi ithuba umuze uthi. La ekhaya emzini wakho ngafika kumuntu ozehlisayo nophansi. Ngazi noma umuzi wakho noma umuzi kababa wakho kodwa ke umuzi kababa. Yebo amen. Ngibonga lokho. Kodwa mina kahle inhloso yami njengoba nje ngeza kunina. Ngeza ngafike ngazethula ukuthi nguba. Nakhona futhi sengicele abahlonishwa ukuthi bangiphelekezele. Ngoba manje ngase ngibone ukuthi amen. Ngoba ngase ngibone ukuthi kungaphezulu kwamandla ami. Ngiyabona ukuthi khona into ezingixakayo mayelana nengane yami nengane yakho. Yebo. Manje into mina engangithe ngiyacela. Ngicela ukuthi ningigezele umuzi wami. Nigeze ingane yami. Ngoba sengizwile ukuthi ingane yakho ayizeke emhlabeni. Manje le ngane yami ihleli namathunzi. Manje ngisacela namanje futhi ukuthi Nkosi yami ngokukhulu ukuzehlisa nokukhulu ukuyithoba. Manje ngithe ngiyayibeka leyo nto asangezwana nodadewethu. Into mina engayisho kuwena ngeke sivele sigeze ingane. Wani le ngane le angiyazi. Ngangiqala ukuyibona ngaleya day ngixoxa la ekhaya. Mina ngihlala la ekhaya ngihlala emajalidini. Kuyabe ngiyafika la ekhaya kipita ingane encane nabani na 16 leyanto. Kuncu. Kuna 16 kipitile la ekhaya. Ukipite even ngisho esashona leyo ndoda eze ngayo la ekhaya. Wena uzi ingane yakho la ekhaya, uzi ingane yakho la ekhaya. Uzoyifuna ingane yakho njengomnumzane. Futhi imuphi umama wakho? Umama wakho kumele ngabuza la ekhaya. Sizoxoxisana njengomama.
wena-ke uza nengane yakho. Nkosi yami nxase ningaphazamiseki emoyeni yenu. Ukuphazama kwabakunina bazali bomfana. Uthina Nina kwafana ukuthi ingane enhlali nawo phansi niyibuza mina ukuthi ngihlali isuka emajardini. kulungileke lo wamshiya ekhaya. Yazi mama wena ngathi unenkinga. Anginayo inkinga, Wena, wena athi unenkinga. Wena baba onenkinga. Wena onenkinga. Unenkinga. Uyazi ukuthi uzophuma sengikugqemile-ke namhlanje. Hey mama, hey man. Ngiyakugqema nje namhlanje ngikhathele wena. Uthathe iy'kwayi zami ngale. Yazi ngikhathele lo baba. One, ngibuza umama wakwakhe ayikhulume yamama. Eka mama. Hey mama, ingane ibihlala la ekhaya. Cha, kuthiwa ibihlala la ekhaya ingane. Oh mina ngoba umgodi ungani kanje mina ningenza kanjani? Okay, Ma besicela ukuthi ke kube khona ke indlela enenza ngayo. Ingane la ekhaya izogeza thina ngeke sigeze leyo ngane la ekhaya asiyazi. Ingane yakho ngeke sigeze la ekhaya asiyazi. Kodwa kuyadingeka ukuthi ingane ithole kodwa ukugezeka. Yebo siyavuma ukuthi aniyazi. Kodwa ibihlala ingane la ekhaya ngemuva. Ngihlala la ekhaya ingane ngemuva. Usisi uyayazi lo wala ekhaya. Ngikwazi mina so2 ukuthi ihlala lekamereni. Umama ekhona ayiphumi ihlala ekamereni mina engiyiwetayo igqoka izinto zami igqoka izinto zakhe utwana singayagezi la ekhaya. Mebuyile uma yayifihla mesehambile uma wayile emsebenzini ngoba uhlala khona ubuya ngama weekend imandi iphuma nezikhindi ezincane ezingaka ufundisi. Ngicela ukubuza. Mhlawumbe ukhona mhlawumbe oyedwa wenu ngoba lengane niyazi ukuthi helapha kwaDlujeqeza. Ukhona nowakwafika lapha kwaDlujeqeza wazobika ingane. Nazi ingane landani lento yenu. Kwakumele kube nina nabantu Kanjani ireporta kanjani icashile ireporta kanjani? Niyakhumbula okugcina. Ngathi mina ngeke ngikwazi ukukhuluma ngoba ngangibona ukuthi niyalwa. Ngathi ngicela ubhuti wakho. Baba mina ngicela unkosikazi wakho ke sizokhuluma naye. Makodwa makekho useCape Town. Akekho lapha eCape Town. Akekho kwaleso lapho eCape Town. Wontombazana. Kwamanye amadoda. Wontombazana. Uyafeka. Yamazi ukuthi wenzani? Uyafeka. Baba kahle. Nengane wayifuna. Ngicela wena malume ngikhomba kanje ngikhomba kanqindi kanje. Angikhombi ngithi nje ukwehlisa siswami ucela ukwehlisa umoya. Singayigeza ingane kanye nathi sigeza sonke. Amen. Njengomndeni. Ayithina sivumi ngeleyo. Ayona phela umndeni ingane inhlobo. Siswami Ingane nje ayona umndeni wala ekhaya. ukwehlisa umoya. Ingane nje inhlobo ayigeyeki akho ngane nje izogezwa la ekhaya. Manje Akho ngane ezogezwa. into esifikise yasixaka ke manje. Wena wathi uzolinda umfowenu ukuthi ubaba akhulumisane naye. Nangu umfowenu yena uthi ingane ni bangayibhanqa mase kugeza umndeni wala ekhaya nayi Ingane igeza. ezobhanqwa. Yeah, ingageza ingane Yebo. kanye nathi. Njoba sogeza nje. Njoba ngibuyile. Yeah. Mina ngifuna ingane la ekhaya ezogezwa. Akho ngane ezogezwa la ekhaya. Wena kushiya yonke iminyaka la ekhaya mina ngiyasebenza. Ayikho ingane ezogezwa la ekhaya. Wena kufanele ukwehlisa umoya. Ayikho ingane ezogezwa la ekhaya. Ngempela futhi. Ngiyasayina nje ayikho ingane ezogezwa la ekhaya. Sayina. Ngempela. Thina ke into esixakayo ngoba wena uvumile ukuthi kubize umfowenu. Wathi wena ngeke ukwazi ukukhuluma nobaba. Kumele kufike umfowenu ukuze nizokwazi ukuthi umfowenu akhulumisane noRasta. Umfowenu nangu uyavuma ukuthi ingane izogezwa. Ingane.